Sebandleni, uthe uJesu, "Ngizolakha mina ibandla lami, ngizolakha." Uthe, "Ngizolakha ibandla lami." Uyabona bazalwane, uJesu mayakha ibandla akancediswa, akancedi, uyazakhela, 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 uyazakhela uJesu ibandla, uyazakhela, uyazakhela, uyazakhela. Iproblem ukuthi thina sifuna ipattern yasezulwini, sifuna ukumsiza, and once masimsiza uJesu asibi na impact, asibi na impact, asibi na impact. Siyashumayela abantu bangakhululwa, ngoba ibandla kufanele lakhiwe. UJesu lithi wanyukele ezulwini, wapha abantu izipho. Kufanele sibuyise i-fivefold ministry ebandleni, sibuyise i-fivefold, sibuyise i-fivefold ministry ukuze leli bandla libe ne-impact, libe ne-impact, libe ne-impact ehlabathini. Xa ushumayela ukusibheka ukuthi ibandla lakho linayo ni-impact, abantu bayakhululwa nezonweni, uyabafundisa yini ukuba kingdom minded? Nkosi yoxolo inisikelele. Awu, angazi noma niyangizwa noma ningabantu becawa. Ukuthi ngibiziwe, ishumela ngobizo, ngabizwa inkosi. Mangalibona icebo likaNkulunkulu ngiyakhathazeka, ngiyakhathazeka. Mangayibona i-fivefold ministry i-operate ebandleni ngiyakhathazeka, khathazeka. Ufuna sibone abapostoli ngaphakathi kwi-local church, fanele sibone abapostoli, sibone abaprofeti, sibone abavangeli, pastors and teachers ngaphakathi. Hayi abenziwa yithini, hayi abenziwa yithini. Fanele ukuthi Jesu angene ehle, ahlale kuwena, ntombi yami, ngizwa, ahlale kuwena, ahlale kuwena, ahlale kuwena, ahlale kuwena, ahlale kuwena, ahlale kuwena. Young people, young people, young people, I need you izandla, ake ndithi izandla. It's time to rise, young people. It's time to rise. Our master is about to come. Oh, Jesus. He's about to come. Stop playing church. Oh, Jesus. Ngizwa umdumo, ngizwa umdumo. Oh, hallelujah. Ngizwa umdumo. Ngegama likaJesu. Khathala Brainas. Ngegama likaJesu. Ikhathala Sage. Phatha Pathais. Hosana Wika Pathais. kuNkulunkulu. Oh, Jesus. Khona nosajolo, sajolo. Yabona kulesikhathi kuzovuka oNicholas Bhengu balesi sikhathi. Yabona inkinga esebandleni lakithi African Gospel Church. Ngoba khona into esingayidedeli. Mantombazane, it's time to arise. Ngoba le move ezayo, le move ezayo izogijimela ngabantu besifazane. If you are church minded, izokwedlula. Amadoda akhona, amadoda abizwe uNkulunkulu. Akhona amadoda abizwe uNkulunkulu. Angabizwangwa icawa, angabizwangwa icawa. Wabazalwane, ibandla lakhiwa nge-anointing. Lakhiwa nge-anointing. Siba useless to be anointing ingekho. Anginiyeke. Nika amanzi ngiphuzele ngihlale phansi. Wena ngifuna uhambe la uyokhulekela i-anointing. Ibandla lakhiwa nge-anointing madoda. Lakhiwa nge-anointing mfana wami. Lakhiwa nge-anointing, lakhiwa nge-anointing. Uyangizwa mfana wami? Lakhiwa nge-anointing, lakhiwa nge-anointing. Hadalavinus. Wotopotaika. Orobobobobo satalamoshiana. Potorobosaya. Hakatalabobosaya. Mo. Orobobobobosaya. Thambise in the name of Jesus. In the name of Jesus. Uthi uJesu umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba inkosi ingigcobile. Inkosi ingigcobile, ingigcobile, ingigcobile. Ingigcobile, ingigcobile, ingigcobile. Ingigcobile, ingigcobile, ingigcobile. Kuma ngishumayele. Ingigcobile kuma ngishumayele. Nokhu kuveza igama lami kodwa ingigcobile. Ingigcobile, ingigcobile, ingigcobile.